Awu mfowethu, hamba kanjani mfowethu? Ngihamba kanjani mfethu? Hayi ngiyaphila mfowethu. Ngizothi ngi-check-e nje ukuthi yonke into ihamba kahle lapho kwi-weekend, kwi-long, kwi-holiday. Hayi no, siyabonga mfethu akukho kutheni. Akuwe. Hayi mfethu siyancenga mani. Bengi-check-a nje phela eyi ukuthi hamba kahle lapho. Uyi-one lapho? Hayi no nginentwana. Oh. Hey man mfethu, eish, yazi kunento mfethu engifuna ukutshena yona mina ngiyancanywa man yazi. Ukuthi unjani? Ngiyancanywa. Uyasincanywa. Ngiyakuncanywa wena, ngiyakuncanywa. Hayi ufuna ukuyibulala. Hayi mfethu nje bengi-expressa ama-feelings ami nje ukuthi ngiyakuthanda nje mfethu. Ngithanda ini? Ukukuthanda nje njengomjida wami njengomfowethu. Oh. Ngiyakuthanda lokho lokho ku-serious. Sesiphila komunye umhlaba phela ngokubocacisa. Cha yikho lokho okucabangayo futhi ukukuthanda lokho. Ukucabanga. Yikhona lokho ukuthanda lokho. Ukuthanda kwani? Kanti uthini wena? Cha ukuthi ngiyakuthanda futhi ngiyakuthanda nje ngempela ukuthi singaba something. Ukuthini? Ukuthi singaba something. Yini something? Da uya understand mfowethu. Uyahlanya wena ubhemeni. Ah futhi eh kade sengifisa ukukutshena manje. Lo uyadawa hamba ofa nayo loo nto leyo uyokuhlaba ngenhlamvu mina ungidabela. Oh. Mhlolo mina. Amfethu and ngicela futhi le ndaba lekutshela iphelele phakathi kwami nawe futhi ungawatsheni amajita. Hey yes, fuck off. Wevele ngiwatshela umsangano hamba odawa wena ukhohlwe yini. Yini ungayophalaza enyangeni ukhiphe yonke lento esekhanda. Oh. Amara ngiyancanywa serious bona kwakhe yazi ngifethu Ah, ngize ngihluleke oh. that's why nginokufonela futhi ngize ngihlule nokuyibamba yazi. Ah, uzoyibamba-ke. Okokuqala kumele uhambe uyokhipha lelo dimoni elingene. Dimoni lelo. Dimoni. Hamba okhipha loo nto ilahle le. Uzoqhubeka kube indoda. Afuthi ngiyo futhi indoda nje nalapho akukho Hayi, kuhlukile akho kodwa ndoda, into ethi mayisenza kuzoba i-secret yami nawe. We. Mhlolo. Ngathi angifile. Mfethu hayi mfethu lento wayizama uzoyizwa mfethu ukuthi ukuthi into into right kanjani mfethu into emnandi mfethu engiyakutshela mfethu like uyaphuthelwa kule nto le. Hayi nonakele manje. Qhubekani nonakale nodwa ningeze ngapha. Ngicela ucabanga ngicela ucabange at least. Ngicela ucabange. Ngicela ukudoda. Ngicela ucabange at least. Ngicabanga udoti wani. Angifuni ukuyicabanga lento. I will regard this conversation as the one that never happened. So uma ngikubona manje mina sengizoshaya amahloni phela manje masongiphatha kanje. Okwakho lokho mina ngingena. Mfethu ngicela ngiyakuncanywa ke kodwa yazi. Ngiyakuthanda mfethu. Angizwa? Usekho. Mara kungcono kungcono ngoba into ebisenhlizweni sengiyikhiphile. Uyikhiphe uzibuyisela kuleyo nhliziyo yakho ebolile edinga ukukhishwa amadimoni. Bolile mfana. Izothanda la.